Ave ngibathanda shame abantu laba abathi mangabe bakhulume fast njengoba Bonangi nobani hambe le ntombazane le uDinhle lo kuScandal bakhuluma fast kamnandi. Bangenza ngi-appreciate mina ukuthi angikhulumi fast njengabo. Yazi uNkulunkulu wenza kwakuhle nje emhlabeni ukuthi sibe different, sihluke nje. Nawe nalokho ekhona kuthande uku-appreciate. Cabanga nje ukuthi bese kuzoba njani-ke mase sikhuluma fast sonke. Ngiyakhumbula nje ukuthi kudala abafana babengishela because angithi ngimuhle uma ungibuka ngingakasho lutho. Mase khuluma nami uthi, "Hawu kanti isinamba kanjena."